Nomzamo mntanami, kade ngikutshena ngithi musubukela izithombe zikama wakho, zizakuphathisa inhliziyo ebuhlungu le nto. Ngithanda lesithombe. Nomzamo mntanami, dala ngikutshena ngalesithombe, ngithi mususibukela lesithombe sakubanga inhliziyo ebuhlungu ngoba usashona uma wakho mntanami. Uzaba nenhliziyo ebuhlungu njalo nobuka lesithombe sikama wakho. Sizakuziswa inhliziyo ebuhlungu lesithombe. Nami sengaze ngadlulisa mntanami, nawe dlulisa phela ngoba usashona uma wakho, ngeke asabuye emhlabeni. Usashona uma wakho mntanami. Kangishelana emhlabeni, ngaba wangishela ukuthi ngiphile kanjena. Nomzamo mntanami, awusukume uhlale la phasi. Ngiyazi mntanami ukuthi kubuhlungu yonke lento oyenzayo, hlala phasi. Mamele Nomzamo, qhubeka nesikolo wena ngoku, ubhekane nento zakho zesikolo nencwadi zakho zesikolo, ufunde ngoba ukubuka isithombe ngeke kukwenzele lutho. Wena nazi incwadi zakho, hamba esikolweni, hamba esikolweni ukhohlwe into eziningi mntanami. Isikhiye sempumelelo yimfundo. Mina ubona ngafundanga njena ngayeka isikolo. Nakani incwadi zakho uhambe esikolweni. Ifuture yakho mntanami ilele emfundweni, awufundeli mina. Lokho kuyosiza wena nakusasa. Uthini uThabo ngalesi sakhe? Hayi yena ujabulile nje ukuba ngizoba nomntwana naye kuphela. Hayi mngani, ku-right uma ngabe ejabulile. Kodwa kulesikhathi samanje abafana into abaze bakumithisa bakushiye. Hayi Thabo, asifunde ngokuthi iziyeke ezikaThabo nokukhulelwa kwami. Awusho Thabo, ukuphi uqhamukile? Nomzamo, uqhamukile usale phela kulowo mabless akhe. Abo athanda phela amakhwenkwe uyabhida. Lizamblessa funa amblessa bese liyamblessa. Mngani ubheke nje shem akamuhle ubheke unemali. Indaba zama ake sifocuse nencwadini zethu ngiyakuphelile manje. Ushem lalela buka le jezi ngigqokile yindoda. Lokhu engikudlayo yindoda. Mina ngiphelele ngikhule ngimaka yindoda. Ngeke uzungitshele nje mina ukuthi ngahlangana namadoda. Mina impilo yami yonke amadoda. Akazotholi. Ushem umtshele lo Thobo ukuthi nje thina sidinga amadoda empilweni ukuze siphumelele. Wena ungayifuni indoda hamba uye kaNtuthu la uphuma khona. Angaziwa amadoda yini intombi ahambe kaNtuthu. Ushem namathanga ncwamile. Ngiyanisile sina nami ngizazi izifundo zedrama kumele sihambe sekunomzamo. Yakuqinisile Thoko. Hayi phela unomzamo uyayishaya idrama yezo ingeke ngimbone eklasini esethineni uthi nje engibothi ayishaya lento yakhe. Nakumina nami uyayishaya kodwa phela kuphela ukutabona. Beyindoda. Asambema eyashona ilanga. Namadoda nawo phandle. Ayiyeke. Hey, ubaba ngathi akekho nje la kwathuleka kangaka. Uyephi mngani? Angimazi, mhlambe khona la engakhona. Okay, iyatheko sofundela la. Okay, Nomzamo sifunde ke. Hey Nomzamo, kulezi zifundo zedrama esizenza namhlanje angizi understandanga. Kwephi indawo Thoko? La Nomzamo. Okay, uthi ngibona. Awu kanti usho ama-stage movement. Okay, ke Thoko. Kuma-stage movement mngani, kumele ubhalansise i-stage. Udlalele i-audience. I-voice yakho ibe phezulu ukuze abantu abakubukele bezokuzwa ukuthi uthini. Into ebalulekile-ke ukuthi ngesikhathi udlala ungasiflatheli i-stage. Khona bezobakwazi ukuthi babone ba wenzani ngasikhathini. Oh, ngiyakhumbula ukuthi usho izindeleshe ngalelalanga. Ilapho-ke mngani, into abayizisho izona kumele sizenze. Okay, Nomzamo. Yazi ikhona into engabe ngingayithanda senziwa abothisha lapha esikoleni. Since ngakhulelwa sebengibheka ngamanye amehlo. Ah, Nomzamo naye abazi othisha ukuthi banjani, bahleli bekuthanda ukukhuluma ngaso sonke isikhathi. Eish, yazi sengicabanga nokusiyeka nesikolo. Nabantwana besikolo sebengibheka ngale ndlela, sengize ngiyasaba, angisaziva ngendlela bengiziva ngayo esikoleni. Nomzamo mnganami, ungasiyeki isikolo. Nawe uyazi mnganami, imfundo isikhiye sempumelelo. Hayi, mina ngisayitholi kahle into esikolo, kodwa ngizobona ukuthi ngenza njani. Ngagcina ngisiyekile futhi. Kodwa Nomzamo, isifiso sakho sedrama ngeke siphumelele uma uyeka isikolo. Hayi mngani. Kodwa ke ngizozama ukuthi ngingasiyeki isikolo. Ngalesikhathi Nomzamo. Baba. Lo mntwana ufunani ngalesikhathi? Besofunda baba. Niyafunda ngalesikhathi? Sokulate ke ngoku. Umngane wakho la goduka. Hayi baba bese siqedile. Useyahamba. Sokubhekile kona ukudla Nomzamo. Njengobuliwe lokuhlala nalomngane wakho nje. Cha na baba. Yabona ke amazongola ekhaya. Akufuni ukuyokushayela isikhathi. Angibafuna abantwana abajwayelene kuze kushayele isikhathi. Ubese phekile umngane wakho yena lo. Imali iqhamukile awusho sodlani namhlanje. Ushem, mina ngifuna ama fries nesinko nje. Ushem mina ngilambe kabi. Hawu, webantu. Nomzamo khipha imali kuwena silambile. Okay guys, nayi imali kodwa mina ningangithengeli. Ay, yazi kumele sideni bangane. Mina ngilambe kabi. Ushem. Ngiyakudle. Yini ulambile ununuza? Hawu, yingawe. Thangeke nithi nina akadle kuze lizosusa phela kuphuma isipawupawu into engaka. Hawu. Guys, nithenge kodwa mina ningangithengeli. Ngizobona uba ngidlala ngesikhathi manje. Awuyidla shomza. Thoko, awudle khona ezodla naye. Lona uyabhampa. Uyabhampa wena eh? Siyazi isikhathi sokuba ngidle sikafiki njengamanje. Anizwe lokho, anizwe. Ilambile ingane, hawu, ilambile ingane. Uzolambisa ingane uzozala into efayo. Hawu, yingawe kanti. Engathi ngisho uThabo mayefika uzongithengela into engizayidla le akabe yokuthengela. uThabo, uphi uThabo la? Akho Thabo la, khona thina. Thina silambile khona izisu zethu. Khona izisu zethu. Wena nje ungezosijwayela kabi. Khona izisu zethu nje la. uThabo uzongithengela, ngingidle mina ngale mali yenu. uThabo manje mngane uzodlala. Ngicela nihambe nemali yenu niyothenga mina ngiyifuna. Shembuku seshintshe nobuzo. Serious. Nje wena sebe lawe Nandi ake nihambe nosithengela nje sisale nalo omithi. Ushembuku isisakhe. Hamba nosithengela into esizoyidla silambe. Usiyabuya mngane. Ubani lapha? Uma bukani phela naye le ndoda yakhe isiza buka. Nangu lo uyaphila. Kanti ngani uThabo mayizalana? Uzohamba kabi. uThabo ma uThabo. Hayi Thabo, njani? Sabona put oh sabona sesikunjani? Hawu Thabo. Hawu. Hawu ladies. Ma Hello. uThabo ma Hayi ni right kodwa sisi even bad. Ha Thabo. Ma uThabo ayethi ngimlungise place uThabo. Mana ushem. Oh imali. Ileka kancane nje. Hawu Thabo. Hawu. Ngibona nomzamo bhuti angangilungisa. Baby. Bengize kuwena. Hawu Thoko Thabo. Yabona ke. Usenza kanjena. Hawu, yini gawu yini awukahle isicefe. Hawu. Ngibona itheko mngane. Sibona uThoko manje. Hayi, Ngisaleni nidla ama fries ngisahamba noThabo. Hey! Usiyashiya lokhu hawu. Kunjani kulo? Usiyanzala. Uma ngimtshela ukuthi bukani phela lokhu. Buka sekahamba nendoda yayo manje kuyashiya la. Thina sihleli la sikhamisile. Ushiya mina ngiyifuna indoda ngeke uthini wena Thoko. Mngane. Sine. Wathola nje wena ukhona kule nsuku. Uzayithola mngane. Mina ngifuna indoda enhle enemali. Ngizomenzana umuntu ongenamali, ngizomenzana umuntu ongenamali. Ongenamali nami ngimfuna umuntu. Ngifuna mina umuntu onemali. Yezwa ohamba ngemoto. I-Range Rover. Yezwa. Yes. Maye. Ngizokukhumbulile nje baby. Beka nje indawo nasonke lesikhathi. Babies. Hey every papa lo abantu bani cha ngawo chakazile ubani umbuweni lo. Hayi uhlukane uqhamukile wena. Hayi. Uthatha ngizwanga manje uthe begosipha ngami lapha. Ucaba ukuthi angimzwanga uthe begosipha ngami lapha but nywere uThabo nywere. Anyway baby angizilanga lokho usudlile kodwa. Angidlanga. Awukali baby. Cha. Yini manje baby ngiyadlala manje lashini or he ngadlala sokuncamiswa ile nto manje. Ngiyazi ukuthi ngicela ungakhulumi ngami ngoqhamukile. Hayi ungabantu sefasana izilongweni ujabulile nje. Anyway, uyaphila uboy or ugirl? Uboy hleze right, nawe uyakwazi lokho. Hey baby, I can't wait ukumbona nje segijima ebaleni lasekhaya. Khululeka uzoba khona manje, sikusele isikhathi esincane. Uyazi nomzamo sithandwa sami, phejisi lami. Ade ngifisa ukuthi ngibe nomntwana yazi esakhulu nawe. Yini manje baby wathi? Akho lutho. Hayi, kodwa baby usho ngincamile ngoba ukade sithandwa sami. Imali sozovele uthenge. Laza ngithanda ukuthi ubaby wami alambe. Makulambe wena fanele ukuthi ubaby wami ulambile yabo. Uzobona nje ukuthi uthengani ukuthi nidle. Othenga bazokhaphana bayangithengela. Ayi hayi angazi ukuthi nizobe nenze njani, nizobona nina dalo wami ukuthi uzothenga kanjani. Kodwa ngihambe nje bengikhumbule nje ukuthi sithi uhlala nawe nje kancane. Okay, hamba. Awasho kakhulu manje be. Le. Yini ujabula ngayini mangihamba or ujabula ngoba nami? Ayi ngahamba. Anginayo ingxaki nokuthi uhamba. Babe, awuthi ngibuyele eklasini. Ngizobona. Okay. Thanda yazi. Wena nomzamo usijwayela kabi wena, uyithatha phi imvume yokuthi uzojolela eklasini? Sijwayela ukhikhila izithi wena, sakujwayela. Wayi, ungaki imisi lento le iyafela. Abafethu aniyekele ingane imanje. Lalela, uyangizwa, lalela. Uthi uma wakuhamba nge-Range Rover, ubaba kuhamba nge-C-Class i-Mercedes. Ngamiyeka kanjani kumina umuntu onjalo? Unemali, loaded, wallet, uthi mangabe hamba, yes, uthi. Ngiyamfuna. Uhlele ngibheka njalo ngibuka. Ushem ngibona ukuthi ngiyamfuna ke lo. Uzoba ngowami, uzolala la. Uzolala la. Awungade weqhamu uthi uTK uyangishela phela nami lo angashela wena unjena hawu uyikhombo hawu ngeke awukase wena qhamu. Lalela la wena Sihle, ungezongijwayela kambi. uTK ufuna mina, hayi wena. Ufuna ngikhamkile. Lalela yima ngitshele lesifebe, ungezongijwayela kabi sizwana. uTK ungowami. Mbuka uTK lalela ngiyeke ngizodila nawe yezwa. From A to Z ngizodila nawe. Shem, uzokujwayela kabi wena. Useqalile ukuba ngowakho manje uTK akafuna wena unjena, unjana unjena, unjana unjena. Phela wena abantu okuthandana noTK ngoba unjena. Awudede wena lesisaboteke. Ngizodila nawe sinesizwana. Nawe nandi ninosele. Ningangijwayeli kabi ngizwana. Ningangijwayeli kabi. Owami uTK, ungowami uTK akahlangani nje nawe. Lalela, phola umithi wena ukhulelwe uzoqhuma isisu siyimbanyabanya. Lalela wena ngizodila nawe from A to Z. Sizwana ungalingi nje mina ungijwayele kabi. uTK ungowami, ufuna mina hayi wena. Ngizokusapha. Hawu, abengena choice na uTK. Useqaleni ngokuba ngalwana. Lwayikhombo. Lalela nje wena ungezongijwayela kabi. Yabona wena Sihle ngizodila nawe wena Sihle. Nawe Nandi noSebe ngizodila nani. Nobabili nobathathu ngizodila nani. Yazi wena ngizokubhatshaza sizwana ngizokubhatshaza. Uhlebe. Usekusina nami mnyama ngizokubhatshaza wena. Misery. Misery. These lonely nights are rough and full of cracks. El Shaddai does not want to let my soul crack. I am in this suicidal way as I crave my soul. Death is mothering me. God, let me rest. And may these lonely nights be the remembrance of my soul forever and ever. As I lie on these deadly red roses, oh, lonely nights, you, mother of my suicide, I scribe my soul with the blood in my pen. I dry my tears with the death that has worn kings and queens. I don't throw away what matters to me, but I will keep my life safely in the rusty evil bins. Because my heart and my lungs and my veins are dancing to the songs of death, and the death sings. Like David fighting Goliath, death is pulling my life through the slings. And evil and evil and evil is what my soul sings. Life is like the youthful flings, and death has fathered me already. As I die today, let it be no blame on innocent souls, and let it be the beauty that Mother Nature has ever bore. Let it be the sounds that will be heard even by the deaf. This is no suicidal note, but it's death itself on the hands of lonely nights. As I die today, let it be no blame on the innocent souls, and let it be the beauty that Mother Nature has ever bore. Let it be the sounds that will be heard even by the deaf. This is no suicidal note, but death itself on the hands of lonely nights. Misery, misery, misery. I'm Mongameli Mazongolo.